Ndodana, yebo baba. Ngicela siphinde sikhulume futhi ngabangani. Kunohlobo oluningi ke ndodana labangani. Kunohlobo labangani olufaniswa nezimbongolo. Oluza kuwena ngoba lufuna ukuzuza okuthize. Kuyothi kungaphela lokho nakho bese kuyaphela futhi nobungani. Bese kube nohlobo labangani ndodana olufana nomuhlwa. Oluza kuwena ngoba lizokucekela phansi kodwa lisebenzisa igama lobungani. Umuhlwa-ke ndodana isihlahla usidlalene empandeni ekujuleni la kungabonakali khona. Kwasona isihlahla sisuke singaboni ukuthi siyadliwa. So phaphama lapho sisiwa phansi. Kube uma sibona ukuthi sonke lesikhathi bengade ngidliwa umuhlwa. Bese-ke kuba abangani abalungile. Umngani olungile ndodana umbona ngokuthi ngaso sonke isikhathi uma ecabanga impumelelo, alicabange negama lakho. Ungizwe kahle-ke ndodana, angiqondanga ukukukhethisa abangani, kodwa-ke bengifuna ukukuvula amehlo nje kuphela. Ubokhetha kahle ndodana uma ukhetha abangani.